emazulwini. Ngubaba kithi uNkulunkulu wethu onamandla onke. Sikule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba sinxaniwe baba wethu onamandla onke. Sikule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba sithwele baba wethu onamandla onke. Size kule ndawo Nkosi ukuzophunyuzwa nguwe. Size kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele ukuzoginqa konke kuwe. uNkulunkulu wethu onamandla onke, asimazi omunye, asikaze sezwa nangaye onamandla okukhulula umuntu. uNkulunkulu wethu ongcwele, ungcwele baba wethu onamandla onke, sikule ndawo ngenxa yothando lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele wasithanda ngale emaphakadeni. Nalifa lakho baba, naba abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sizokhanya ebusuku. uNkulunkulu wethu ongcwele, inhlupheko zonke esidlule kuzo baba wethu onamandla onke, sizokhululwa. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngamandla egama likaKristu Jesu waseNazaretha, eliphakanyiswe phezu kwawo wonke amagama, elithi izwi lakho wonke amadoda ayaguqa, aguqela izwi lakho, aguqela igama likaJesu. Moya engcwele, have your way upon this place. Angels of God, minister with us. Kuloyo naloyo moya engcwele, zenzele. I stand as your vessel, Lord. I stand empty. Moya engcwele, ngigcwalise ngamandla akho, ngembathise ebusuku. uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukhulula abantwana bakho ngezwi lakho nangamandla avusa uKristu Jesu ekufeni. Ibandla lithi amen. Singahlala phansi. Haleluya. Ngokukhulu ukuthobeka bazalwane, ngiyacela ningivumele ngehle nje ngibe la phansi ngoba vele bazalwane ngimoto. Amen. So ngiyabingelela bazalwane egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Sike sishayele umoya engcwele izandla ezinkulu egameni likaJesu. Shayele umoya engcwele izandla ezinkulu. Haleluya. Utshele ukuthi ungithanda kangakanani ebusuku. Haleluya. Utshele umoya engcwele ukuthi ungidinga kangakanani. I don't know about you, kodwa ngiyamdinga. Akumtshele umoya engcwele ukuthi uyamthanda, umtshele ukuthi uyamdinga. Umnikazi wokuphila kwakho. Haleluya. Uyimanuwali yokuphila kwakho. Tshela umoya engcwele usakuthatha umoya engcwele, ngiyakuthanda. Thani ngiyakuthanda moya engcwele. Thani ngiyakudinga moya engcwele. Thani akekho umuntu engimdingayo moya engcwele ngaphandle kwakho. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Bingelela ubaba wethu. Haleluya. Ubaba uMzobe egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu ngaye. Haleluya ukuthi abulalela uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu uyalalelwa noma isimo singavumi. Amen. Ukuba azomisa ivuselelo kule ndawo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, singamshaya izandla ezinkulu uNkulunkulu ngaye. Haleluya. Ngibingelela abafundisi bonke bebandla, ama junior pastors. Haleluya. My sons in the Lord. Haleluya bazalwane, amadodana enkosini. Amen bazalwane. Sibashaya izandla ezinkulu abefundisi egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, omama befundisi. Haleluya. Sababingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, ama elders wonke ebandla. Haleluya. Kusukela kuba Mthusi, baba uMzobe, umama uMzobe, umama Mthusi, sababingelela Umaka mfundisi talent, sababingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Sinabashayela izandla ezinkulu bazalwane. Haleluya. Haleluya. Worship team yonke ngiyabingelela egameni likaJesu, abazalwane bonke sababingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Osingabo. Haleluya. Osingabo abazalwane baseSanhill, uNkulunkulu abathande kangaka. Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Angene ishayile izandla ezinkulu egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Haleluya.
Bazalwane, uHallelujah is the highest praise. You know, noma ungasakwazi ukuthandaza, ungazi ukuthi uzothina uNkulunkulu. Kodwa uma uthena nje hallelujah. Amen bazalwane. Uma uthena nje hallelujah, wonke amadoda ayaguqa. Hallelujah bazalwane, nemoya yonke iyathuthumela ngoba alikho igama elingadumisa uNkulunkulu kangcono ngaphandle kokuthi hallelujah. Hallelujah makamaza abazalwane bonke basemagwaveni ngiyababingelela. Angishayile izinombolo zabo nonke egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizovulisa bazalwane incwadi kaJohn chapter 1 verse 1. Amen. Ivesi nje elijwayelekile egameni likaJesu. Amen. Igama lami ngumama uMzobe. Hallelujah. Umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Hallelujah bazalwane. Ukusindiswa bazalwane kukwi-fashion. Amen. Ukusindiswa mangasindisiwe bazalwane awukho ezintweni. Hallelujah bazalwane. Uma ungasindisiwe nje ungazani noJesu usele ezintweni. Hallelujah bazalwane. Ngoba ukusindiswa nokwazana noJesu kubiza ukwazi umnikazi wezinto zonke. Hallelujah bazalwane. So uma ungazani noJesu nje ungakazi usiphakamisa isandla uthi Jesu ibe inkosi nomsindisi wempilo yami ukwenza ube senkingeni. Ngicela usisisamundiza kangcono lapha emuva. Hallelujah. Ungasindiswa, ukusindiswa bazalwane kusho ukuthi kufana nokuthi umfundisi uyalethi. Kufana nokuthi ngelinye ilanga mhlawumbe uthola umuntu semfuleni uyamuka. Amen bazalwane. Engekathi emuka umfula ngazi ukufisa kancane la ungekathi umuka umfula bazalwane ukugugula nje impela amanzi emaningi uthi uyabambelela kubambeleki uthi uyabambelela kubambeleki umuka ebese kuqhamuka umuntu ngaphesheya akuphonsela intambo ebese ubamba intambo siswami. Hallelujah. Ebese uyaphunyuka kulawo manzi uphunyuke ekufeni ukusindiswa kunjalo. Kahle kahle sasimuke ezonweni singazani noJesu. Kahle kahle sasimuke ematshwaleni sengisho mina abazalwane. Kahle kahle sasimuke emkipitweni singazani noJesu. Kahle kahle inkinga zazisho ukusigwinya singasebenzi singayithola imisebenzi omakhelwane besihleba abangani besijikela sasimuka sasibhubha sasifa. Hallelujah. Simuka sikhukhula njengezikhukhula. Wena wabona izikhukhula bazalwane mengabe ifika akukho naso ngiyakhumbula nje sasingala emona kunezikhukhula khona ngisho nezimbuzi ezavela zabuka zonke sibayeni zahamba. Kunemizi mhla kufika izikhukhula eyavela yakhukhuleka kwasala one room indlu kadu 8 room ngoba izikhukhula mayifika zikhukhula kwasani. Kunjalo kwabazalwane nokufa makufika kufike kukhukhule nesono masifika sifike sikhukhule sishiye kwasani. Uthi siyabambelela kungabambeleki, uthi ubambelela kwiboyfriend kungabambeleki, uthi ubambelela kumakhelwane uzama ukuthola usizo kungabambeleki. Kusuke kunjalo until kufika uJesu empilweni yomuntu. Ngoba uJesu mangabe efika bazalwane ufika umbambe unamathele kuye ingekathi umbamba omvuma phambi kwabantu. Hallelujah. Uthi Jesu ngiyavuma. Bazalwane awukwazi ukumvuma uJesu uma usayibona ukuthi usanamandla okwenza ngokwakho. Kodwa uJesu umvuma la osubona khona ukuthi amandla akho ayaphela. Ngoba kubiza ukuthi la ubone khona ukuthi amathemba ayaphela. Kade efakaza uMamthusi la ethi ngase ngihambe yonke indawo ngingasizakali. Wenza kuJesu esebona ukuthi akusekho kungangisiza. Nami ngeza kuJesu sengibona ukuthi akusekho kungangisiza. Uma usanethemba ungagijimela kulo it's fine, run to it until uzubona ukuthi alikho elinye ithemba esinalo. Bazalwane alikho elinye. Asazi ukuthi singasuka siyephi ngaphela sabathe siyabheka ngala akekho siyabheka ngala akekho siyabheka ngala akekho siyabheka naphambi kwethu akekho omunye ongasiza impilo yethu ngaphandle kwaJesu.
uJesu uma uza kuye akakubaleka ngisho amacala akho, angakubaleka ngisho izolo lakho. Mhlawumbe umfundisi angakwahlulela athi kukhona yini okusangalunga kuwe unje. Ngisho amakhelwane bangakubalela bathi ngathi senengane ezo7. Kukhona yini okusangalunga. Amen bazalwane. Kodwa uJesu uma ufika kuye akakubaleki bazalwane. Uyahlanza uJesu ushintsha intombazane ebeyiphana emgwaqeni ayishintsha ayihlanze yenza umama umfundisi. That is Jesus. uJesu ushintsha umfana besedeliwe ngakubo ekhutshwa ngey'bhamu ekhutshwa ngey'mese egwazana enza konke enza ama-drugs nabazali sebenza iy'nkulu zesihoko amshintshe amenze umfundisi. That is Jesus. That is the Lord that we serve. Kungakho bazalwane singenalo elithemba singazi nanokuthi singabalekelapi singaqashaphi ngaphandle kwakhe. Haleluya bazalwane. Uthi woza kuye noma usubona ukuthi uze nako ukuhluleka kwakhe. Siyeza kuye bazalwane uJesu sahluleka. Siyeza kuye bazalwane uJesu singene esontweni siphume siza ukuthi siyahluleka kodwa uJesu wasibamba washintsha i-character. Ngoba uJesu ashintsha umuntu. uJesu aqeda ngisho ukunqanywa umuntu. Haleluya. Uthi bazalwane uyazama. Uthi ngizohamba ngiyenkonzweni inkinga yami ugwayi awuyekeki. Kodwa uJesu akwazi ukushintsha umuntu. uJesu osatisfy ihanga yomuntu. uJesu bazalwane akwazi ukushintsha intombi. uJesu akwazi ukushintsha insizwa. uJesu akwazi ukushintsha umama obethi bevuka ekuseni aqala ngumama wakamakhelwane ukuthi akahambe yoqoqa indaba. Kodwa uJesu angene kuyamshintsha umama abesifanele nabantwana bakhe. uJesu seza uJesu bazalwane izwe naselisehlulele seqedile ngathi abantu sebeqedile ngathi ngoba kodwa uJesu wafika wahlanza wasigeza. I remember mfundisi ngazana noJesu ngakuseqendeni ngimisa imvuselelo. Ngikhumbula wesifazane lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu wayehamba isixuku simminyanisile. Wezwa wesifazane ukuthi uJesu uzodlula ngalapho ngoba wayenesifo somopho. Lithi iBhayibheli wayesophe for more than 12 years. Wakwahlala kwicondition yakho iminyaka ngeminyaka uthi uyakhuleka uthi wenza konke kodwa icondition ingasuki. Hallelujah. Uhlala esimeni for 12 years. This Bible wesifazane thina abantu besifazane sidlula ngisho nawuqala 3 days. Uthi usendaweni yakho 3 days uzuthi ubangeleke isicefe. But lo wesifazane wahlala 12 years esendaweni yakhe kunganqamuki igazi linganqamuki. Lithi iBhayibheli wezwa lo wesifazane uJesu uzodlula ngakithi. Njengoba uJesu edlulile esalihini. Haleluya bazalwane. Lithi iBhayibheli lo wesifazane wathi ngizohamba ngiye khona. Noma abantu umphakathi ungadlulela ngoba lithi iBhayibheli wangavumelekile uma ngabe uneso simo uma phakathi kwabantu kodwa wawuba ngaphandle. So wesifazane wayesedela ifamily yakhe for more than 12 years. Engahlali nomyeni wakhe, engahlali nabantwana bakhe. Umakhelwane angafika bazalwane akhalise akwembathe athi hayi kuzoba ngcono uphenduka hlebe. Labe phama phansi kwabantu. Kodwa yena ngenxa isimo sakhe wayesesazi yedwa ukuthi I am tired of this situation. Uzosho nini ukuthi ukhathele wena? Kofia nini period lasho khona ukuthi ngikhathele ukugula. Ngikhathele ukuhlukumezeka, ngikhathele ukuhlupheka, ngikhathele ukungabi namali, ngikhathele ukungabi namuzi. Uyofika nini kwisimo la uthi khona I am tired. Lithi iBhayibheli lo mama lo haleluya bazalwane ngenxa yokuthi wayesekhathele isituation ekhathele isimo yekuso wadela konke. Haleluya. Wahamba waya la khona uJesu esezwile ukuthi uJesu uzodlula. Bazalwane lithi iBhayibheli uJesu ehamba wayeminyaniswe isixuku. Thousands and thousands of people
babemthinta ngala uJesu bemnephuna ngala uJesu bemcindezela ethi ushona ngalani abanye bathi sisize abanye bathi sisize abanye bathi phulukisa umntana wami ekhaya omunye athi angiboni omunye athi angizwa omunye athi ngisiza Jesu. Thousands and thousands of people had surrounded Jesus behamba naye nabo bazalwane ethi kulevuselelo sibaningi uJesu khona uphakathi kwethu. Bless you. Amen. Sibaningi bazalwane sonke sizofuna noJesu kodwa kuya ngokuthi isimo sakho si-desperate kangakanani futhi kuya ngokuthi ukholwa kangakanani. Lo wesifazane esiqongweni esiningi esamminyanisa uJesu uthe uJesu bethintwa yilo wesifazane wezwa ukuthi hayi khona mani. Thousands and thousands of people have touched me but one person has touched me ngendlela ehlukile kunabanye. Angisazi isimo sakhe emsuku ukuthi sithini kodwa ngikwaziyo ukuthi kukhona khona kule ndawo azothinta uJesu ngendlela ehlukile kunabanye. Uthi uJesu khona ongithintile uthi hayi bo Jesu kanti lo Jesu simkhonza esihamba naye unjani kungathi athinta abantu abayinkulungwane bamthinta ngala bamthinta la uzothi khona umthintile vele Jesu. Thousands of people have touched you. I to know, but there is someone who has touched me. Thousands of people have touched you. But nigga, I to know, kono yedwa. I'm thinking, I'm sad to see myself soon. But I'm not going to get you to let go. Kono yedwa. I'm going to take you to soon. Hallelujah, Mazalan. Let's it by penny. Wabona do mama ukuthi hayi kuyangishiya. Haleluya bazalwane akusekho engakwenza akusekho engabusho angisakwazi nanokubaleka ngoba ngothi ngihlezi ngithi ngiyabaleka ebese beyangibamba kuthiwa hayi wena ubalekela vele ufunani la. Vele kunabantu abazohlulela bathi ufunani la. Khona abantu abazokhuluma bathi ufunani la. Kanti wena uyazi ukuthi I'm not like them. Angifani nabanye abantu. Ngiyazazi ukuthi ngifunani. Nginesimo esiphuthumayo. Ngine-prayer ephuthumayo kuNkulunkulu. Ngizothi Jesu shintsha impilo yami. Nathi ngiyambona lo mama. Engathi wayekhokhoba. Abanye bambiza ngamagama uJesu bathi Jesu. Jesu, Jesu, kodwa yena engathi ukuthi Jesu, Jesu, ekhokhobe eguqe ngamadolo ezabuye. Ethi Jesu ngizabuye nginje. Ngizabuye ngiyihlaze emphakathini. Ngizabuye abantu sebengihlebile, abantu sebengikhulumile. Jesu ngizabuye nokuthakathaka bami. Ngizabuye nokuhlupheka kwami. Ngizabuye nama-sufferings eminyaka. Jesu ngizabuye nginje. Nathi lo mama wathi angisana ndaba nokuthi bazothini ngami. Angisana ndaba nokuthi bazongihleba bathini vele kade babengihleba. Angisana ndaba nokuthi bazongikhuluma bathini vele kade babengikhuluma. But I know ukuthi ngizebhale ebusuku. Hallelujah. Wamthinta lo mama uJesu. uJesu wezwa amandla ephuma kuye. Ngoba when you touch him desperately, umamthinta unenjongo, umamthinta uJesu unangazelele. Angazi ukuthi wamthinta kanjani ebusuku kodwa umamthinta unesimo, kunamandla asukayo kuye ebese eza kuye, ebese lawo amandla kaJesu ebusuku azogashula isimo sakho semnyama. Nawo amandla kaJesu ebusuku azothinta impilo yakho. Nawo amandla kaBaba ebusuku azoshintsha isimo sakho. Ubungasebenzi for years usuzoqala usebenze. Ubunyala ukhala ebusuku usuzoqala ujabule kanye nabanye. Amandla kaJesu ashintsha izimo. Anqamula umopho obubamba wesifazane imiyaka. Amandla kaJesu anqamula isimo. Anqamula isimo. Amandla kaJesu athi methinta wena. Hallelujah. Athinta abantwana bakho. Athi methinta abantwana bakho
athinte umndeni wakho. Lithi iBhayibheli, mourning may endure for the night, but joy comes in the morning. Kuthi ngizothi endaweni yaseSunhill usefikile uJesu. Isifikile inkosi yamakhosi. Ufikile unguye nginguye. Awayekhona khona, azakuba khona. Usefikile baba. Asimazi bazalwane omunye. Sizamile okunye akuzange kwasebenzela. Ngiyakhumbula nje desperate times empilweni yami la ngangibamba khona ithuna lamanga ikhale phezu kwami. Ngikhale ngoba ngibona ukuthi abantu bomhlaba bangilahlile. Kodwa ngayifumana inkosi yamakhosi engalahlani, engangibalelanga ngisho izolo lami, engangibalelanga ngisho amaqala ami, noma ngihamba endleleni ngihlubuka, kodwa uthi come back my child, I love you. Silethele yonkosi endaweni yaseSunhill, inkosi ehlathi izono, inkosi ekunika ukuthula. uJesu bazalwane ukunika ukuthula, akunika ukuthula ngaphakathi, akakunika ukuthula ukudla kungekho endlini, akunika ukuthula ibank balance ithi zero, kodwa uJesu akunika ukuthula. Sizofumana lokhu ukuthula kaJesu ebusuku. Lithizwe bese ufunda John 1 verse 1. Ngizofundela ngesiZulu. Ngesinye in the beginning was the word. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. And the word was with God. And the word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him. And without him was not anything made that was made. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Verse 2. Amen. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Verse 3. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Verse 4. Hallelujah bazalwane, konke hayo kuyindosana, hayo kuthize, konke kuvele ngayo. Ngale kwakhe akuzange kwavela lutho, kukho konke okuvelileyo. Ungabala konke ongakuzela kuJesu namhlanje ebusuku. Lithi iBhayibheli konke ukuphila kwethu bazalwane kuvele ngayo. Hallelujah, ngale kwakhe akuzange kwavela lutho, kukho konke okuvelileyo. Lo muzi ofunayo uvele ngayo. Hallelujah, lo mshado ofunayo uvele ngayo. Labantwana abahluphayo bavele ngayo. Ngale kwakhe akuzange kwavela lutho, kukho konke okuvelileyo. Yiphi enye inkosi besingayikhonza ebusuku? Umupha uNkulunkulu obungaya kuye ebusuku. Uma ungazali naye ngaphela ufuna ukwazana nobani. Ngoba kukho konke ingane zami, imfundo ivele ngayo. Ngale kwakhe akuzange kwavela lutho. Hallelujah. Kunabantu ebusuku abangalali behlushwe imoya. Awulali ubusuku kuphela ngisho ubuthongo ngoba uyacindezeleka. Ngizothi kuwe namhlanje ukuphulukiswa kwakho kuvele ngayo. Ngale kwakhe akuzange kwavela lutho, kukho konke okuvelileyo. Kunabantu kulendawo abahlushwa ngisho nabantwana. Kunabantu kulendawo abahlushwa ngisho nayimpilo, your health, ukuphila kwakho. Hallelujah. Ubalelwe izifo. Kodwa ngizothi kusuku kukho konke okuvelileyo, konke kuvele ngayo. Ngale kwakhe akuzange kwavela lutho. Ngizomemezela lo Jesu eSunhill. Ngizomemezela lo Jesu okwazi ukunqamula ukuhlupheka. Ngizomemezela lo Jesu okunqamula ukhondolo leminyaka. Kuthi wekini vele kwawunomakho nobaba wakho babengashadanga, futhi nawe ngeke uzushade. Ngizonqamula lelo khondolo ebusuku. Ngizothi konke kuvele ngayo ubaba. Ngale kwakho ubaba akuzange kwavela lutho. Hallelujah bazalwane.
Ngizothi konke bomama konke besingamtshela uNkulunkulu kukhona kuye. Konke obungakhalela uNkulunkulu ebusuku kukhona kuye. Konke obungafisa ukuthi uNkulunkulu akwenzele khona kukhona kuye. Mfundisi, uNkulunkulu ebusuku ukhombisa umbono. Haleluya bazalwane, ukhombisa engathi ngisewodini esibhedlela. Haleluya bazalwane, uma ngabe ngisesibhedlela lana kungathi bengade ngiyobeletha. But very funny ngisuke la ngade ngibelethe khona ngizongena kwenye ward because udokotela ubengafiki ewodini engikuyona. Haleluya bazalwane, uma ngifika na kule ward bazothi buka silibe sinikwa amaphilisi kuphela kodwa udokotela akafiki. Kade simlindile udokotela akafiki kithi. Kunabantu uNkulunkulu abengitshela ngabo ethi sibusiso sakho sesikhona. Haleluya bazalwane, kodwa still ushoda nje ngemidwife, ushoda nje ngomuntu ozokubelethisa. Nase bebelethile bazalwane ingane sezikhona kodwa uyashoda, isibusiso sakho asiphelele. Sekusele kancane, usele ngophusha wodwa ukuthi uyephumeleleni yakho. Now uyazi samke you should be a millionaire by now. Now uyazi ukuthi fuze ngabe ukude, uyazi na ukuthi fuze ngabe kade washada, uyazi na ukuthi fuze ngabe usuwaphumelela futhi ngabe unomuzi, kodwa uzoshoda ngepush eyodwa ezokuphushela ku destiny yakho. Haleluya bazalwane, uNkulunkulu uzokhuluma abantu bakhe ebusuku. Angazi ukuthi isibusiso sakho sivimbeka kanjani. Bathi sebesho bethi uzophumelela, bathi bethi uzothola umsebenzi, uvele receive bad reports. Kuthi sekusho ukuthi ingane zakho na umsebenzi uyafika, nakho kuzokwenzeka, uvele receive bad reports. Ngabona ukuthi there is a spirit bazalwane esidinga ukugashulwa, esibambe into zethu. Ngicela sisukume sothandaza nomfundisi egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Sigashule lowo moya okwenza ukuthi ungaphumeleli. It's called a near syndrome spirit. A near success syndrome. Uthi usuzofika empumelelo nakho kuthiwa niye uvele kuthiwa hayi akusekho. Uthi usuwazile ukuthi hayi nakho sekuzokwenza nomsebenzi ngathi sengizothola, nakho uyafonela nathi interview, basebengifonela nakho sekuhamba kahle, nakho kuyenzeka, vele kuthiwa hayi akusekho. Haleluya bazalwane, umoya loyo. Kodwa guess what, ebusuku nangu uJesu, nangu umoya engcwele. He is our midwife. Uzosibelethisa ebusuku. Haleluya, kunezinto uzozala impumelelo yakho, uzozala umshado wakho kule ndawo, uzozala isibusiso sakho, uzozala umuzi wakho, uzozala umsebenzi wakho, uzozala ibreakthrough yakho, uzozala ebusuku sonke sizobeletha kwela moya. Egameni laKristu Jesu waseNazaretha, angazi babhutama lapha emuva ukuthi yini into ebinibamba for so long. uNkulunkulu uthi angithi kunabantu encela uNkulunkulu abaphuza ngisho bengasathandi. Haleluya, akusayeke kuyeka awuthandi, vele awuthandi, kodwa usibona uthi usuthathile decision uthi ngiyabuyeka utshwala, usibone futhi again usuyaphuza utshwala. Haleluya, abanye babhema abasathandi ukubhema, abanye bajona abasathandi ukujola. Haleluya, abanye bahlangisha kuma-relationship abangena kuwo, uthi umfana uthi usathandana naye avele athi lalela sisi angithandi. Yize uNkulunkulu ebusuku ethi uzogashula ngisho imoya yama-bad kule ndawo. Ikhantoshakalamasika, umoya wamabhadi lakhandazi yelebeheziya likhutha asheke likhudaya rakhutha sika letashaka. Umoya wamabhadi uzogashula nendawo ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Rakata ashaka liyatashata. Shayizani uthandaze lapho ngafika ngibona uNkulunkulu ekhulula abantu bakhe. Lapho ashaka abanye uNkulunkulu bathela nangesiphetho lakadashaka, kodwa ngibona uNkulunkulu ekhulula ebusuku. Lapho ashaka lalamahaziyana bashaka kunomuntu ngendawo lakata sila mahazia lekudashaka labashaka wava wespirito wafaka umnawenu lakudashaka lamantomazia lekudashaka. Kodwa ngizokhulukula ebusuku ethi ngizokhulula lakadashaka lalamahazia lekudashaka latahazia lakudashaka. Sizokhululeka. Shayizani uthandaze, shayizani ubiyesikamela the spirit of backlash upon my life. I cast you out.
uJesu khulula abantu uyabakhulula abantu
wesifazane okhulile eminyaka ewu-12 wabangumphetho wengubo wakhululwa bayakhululwa abantu bamelatshe egameni kaJesu waseNazaretha. Sikhona abantu basendaweni ababeshoya indakamizwa indawo yonke umbuso namandla endaweni yonke siyabakhulula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, the Son of the living God. Madebengalala msoma matana benomthuna ngegama laJesu, ngegama laJesu, ngegama laJesu, ngegama laJesu, ngegama laJesu, ngegama laJesu. Abantu bengasebenzi bedela imisebenzi ngegama laJesu. Abofana CV akuvulele ngegama laJesu. Father, under this anointing, open your mouth and give you our prayer. Doors for ourselves as well. In the name of Jesus Christ, thy Son of David, we thank you for this wonderful grace. We declare that you are also free. Agameni ya Jesu Kristu waseNazaretha ayikile zophindisibambe ngoba sikhulula nathi agameni yasekazini lika Jesu Kristu waseNazaretha inkosi. Siyabonga uNkulunkulu ekhulula abantu as much as you are releasing them, you are also releasing us in the name of Jesus, because your Son your word, when the Son of Man set you free, you shall be free indeed. Thank you, Jesus. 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 Siyabonga uNkulunkulu omkhulu. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Siyabonga uNkulunkulu esikhululayo. Babafela bonke abantu ukuba baphilayo, bangabesayiphilela kodwa baphilela inkosi. Siyabonga uNkulunkulu omkhulu owasifelayo. Siyabonga uNkulunkulu owasikhululayo. Siyabonga uNkulunkulu osasiphilela manje. Siyabonga uNkulunkulu ongasiphelanga. Siyabonga. Thank you, God. We are raising millionaires in this place. In terms of finance, you are released. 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 In the word, the seventh and Makai, it gets permanent. In the word, the seventh and many words. Yababo Mama, Yababo Baba, Yababo Koko, Kodam Shanshe, Siakulula, Siabemezela, Yamipekana, Yamoto, Erukulula, Ipera. Release them, Lord. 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 Bakululebos. Bakululebos. Release them, Jesus. Release them, Jesus. Release them, God. Set them free. Release them by your power and by your grace. In the name of Jesus, thy Son of thy living God. Kantele Moshianta, Lamaheta Lamahulas, Nakoshere Bekora Mahusha, Alamahasya Lamahula, my facets, my facets. I couldn't recommend Jesus, you're going to facets. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, who command the man to cool out. And now people are moving to another level. God is making a shift. I want to place a shift that is taking place in this area. There is a shift that is taking place. Even upon your life, there is a shift that is taking place. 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 Shantokore Mashana Maha, Namakula Masia, Namakula Maha, Zena Mahenga, Namahula Mashama, Lakala Mahata, Namasia, Namahu, La Koshele, Mekoto, Namosia, Siamo Gulugula, Telumundu, Gulugula Sandai, Ostakama Keta Manesita, Kala Mosia, Nezakula Matanati. There's a cool Mataraja is permanent.
kodwa namhlanje ngegama likaJesu uNkulunkulu wakhuluma wesifazane egule for 12 years. uNkulunkulu wakhuluma wesifazane egule for 12 years. That's God. He is God. That's God. He is God. That's God. He is God. Let God. Let uNkulunkulu esikhiphe intenze iminyaka. Sehlale khona iminyaka. Sehlale khona iminyaka. Sehlale khona iminyaka. Kodwa namhlanje egameni likaJesu siyakhululwa. Siyakhululwa. Ngendlela amabhizinisi bendawo, ngendlela imishado bendawo, ngendlela imisebenzi bendawo, ngendlela ukuthula bendawo, ngendlela injabulo bendawo. Usisa abantu bakulendawo, usisa abantu bakulomhlabathi. Ngegama likaJesu izinto ezingayekeki uNkulunkulu aqala izinto zibekeke. Ngegama likaJesu khulula abantu bakho, khulula abantu bakho Nkosi, khulula abantu bakho Nkosi, khulula abantu bakho Nkosi, khulula abantu bakho Nkosi. Nolugomo khulula abantu bakho Nkosi, khulula abantu bakho Nkosi, khulula abantu bakho Jesu, khulula abantu bakho Nkosi. Khulula abantu bakho namhlanje. Bakhulule umoya weqiniso. Bakhulule umoya wamandla. Bakhulule umoya kaNkulunkulu ophilayo. Bakhulule umoya ogcwele. Siyabonga, siyabonga. We thank you, God, you know that you are lifted from every addictions. In the name of Jesus. Lord, kita abenza shiba ngasafuni. Bayakhulula namhlanje egameni leNkosi. Siyabonga moya ogcwele. Sibusa uNkulunkulu moya ogcwele. Isahlele kubantu bakho. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Vamos lá tomar aquela filha legal. Por isso que o céu tem que ter essa cerimônia. Ela testa this apple. The future apple. Colore Ghost. É também essa casinha de Jesus Cristo. Você Nazareth Ghost. We thank you, God, as much as you are releasing God. But you are also releasing us. Hallelujah. Ngiyacela nje bazalwane, wherever you are, ufunele isandla sakho sibeke ekhanda lakho. This is what the Lord did today. Ngiyacela nje uma kukhonzwa noma uze umoya ngathi ungagodwa kusakhonza ungahambi sekusebenzisa umoya engcwele. Don't ever do that. Noma yini ngakuphazamisa uma sekusebenza mhlawumbe ungahamba uma kusakhuluma umuntu ugijima ugodwa ukuyekile isifana. Kodwa makusakhuluma uma sekusebenza uNkulunkulu, don't do that. It's very demonic. You are hearing me bazalwane? This is what the Lord did here today. One, ukhula abantu ey'ntweni zeminyaka. Ungathathi kancane la verse was prophetic. 12 years. Eboshwe umobo 12 years. Hallelujah. Kodwa wakhula uJesu. Naye lesibili uNkulunkulu ayayenzile, especially for those people abakade basizwa bakhula so bafundisi omama bafundisi inceke everybody. I saw a vision. Ngi-understand kangcono manje as I'm here. Kule vision le bekumtho uyikhansela. Angazi what ba le what ba. Kule what le ngeke umtho angibeka isandla mina ngoba ngumfundisi. Amen. Kodwa kwi-vision uthe ngimema abantu bangafika. Kodwa wena ngikubona ufikile kuqala wangikhuleke umtho uyikhansela. Ngavuka ngicela amandla ngibusiswa umtho uyikhuluma amazwi obusiswa eyikhansela. Ngani ngakithi? Nalesikhathi angizange understand until now. Kathi ngisho eqaleni ngifika futhi I didn't understand until now. Lokuthi this anointing
it's not only for abantu abasanda ukukhona nabadebela, it's also for us. Lolu ugqobo belize nathini. So indawo nawe beka isandla ke wena kunegama oshilo lesingisi. Repeat again. Phindela igama oshilo lesingisi. Near success syndrome. Ngeke iphinde ibambe ngizophamela lento ethi ufaka ubuseke ivele kuphinde uqale phansi bese kufaka ubuseke uqale phansi ngeke isenzeke because lolu ugqobo likhulula nathi beka isandla ekhanda nawe uyaqaqwa ke manje uyabuseka nawe Father okhulume mamzoba umnika phinda athandaza tete akhulu athandaze nje somewhere ethuke thina sikhona le We are set free, Lord. In the mighty name of Jesus. Yakhululwa lawo maketana yakashuka abasena manga kithi ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Funisha mase yamukela ngoJesu Kristu. Yamukela ngoJesu Kristu. Say I receive my breakthrough. My deliverance. Egameni likaJesu. Kristu. Amen. If you have prayed a prayer, I promise you. uNkulunkulu bazana angazi nangayibuza umbuzo mzane kukhulu baphuza esontweni sisiyamkhuleka baphuza ngaphili sabeke imvuselelo blocks ubaphuza wathi befike blocks wafuna waphila blocks yathi ngaphila esontweni imvuselelo iphatha ugqobo yes iphatha grace iphethe ugqobo elispecial alo ndawo so ungayitshela ngoba attendela kuyenzeka ukuthi esontweni uhlezi ukhona kanti ufike la wazi uqashula into yakho la ekade ingenzekanga esontweni sikhonza nawe every day awukwazi ucabanga ukuthi ungathola isibusiso sakho manje la uqashwe le nto la this what the Lord did ngiyacela sikhohle ukukhetha abantu uJesu mthawa wonke umuntu akazi mamukela ukuthi phamba isandla khona ngesitek kula kubusise nawe mfethu hayi mfundisi kula kubusise nawe kula kubusise phamba isandla kakhulu ever othi angikaze ngimamukela uJesu nami ngiyafuna kwamanje kula kubusise kula kubusise zama mntanami wezama ngoba khona abafundisi ngithanda nonke nize la ngivele nginibeka isandla nonke nifuna uJesu ngithanda ngigijime ngoba khona isibusiso ngithanda ngigijimela nize la ngicela uvele ngizonibeka isandla zama ukuzama ngake ukuzama kusaba kunganema zama thatha ipene phepha gijima ufuna ukubhala amagama abo ngifuna bafonele ngeke ngikwazi buhle thatha ipene phepha mntana gijima bangisana ngepene phepha ngeke ngifuna bakhulele bangisana nepene ufuna ukubhala amagama nawe odombela uJesu ngolosibili osishado losini angathatha igama lakho ngicela nawe usale usuza la uwoza nawe phambili if nje wakhonza ngolosibili ngolosithathu ngolosini kodwa afisa ukwamukela uJesu ngicela ugijime nawe ozoma nje la gijima image akusamika nezinhlanje ezidlala usathana ngisho noma mncane sasa ngishoni gijima nje bazangigijima bazange bakhona ngisho abafundisi bezela ngaphambili ngifuna abafundisi banibeka isandla banibusise kunabantu abakhulu abafundisi bonke bezela kodwa before abafundisi bathandaza ngicela ukusho lamazwi if nawe number yakho anginayo ngicela uvume la ngoba sothatha inamba sibu if ifone awunayo I'm sorry ungenayo ifone futhi ungenayo ifone WhatsApp so yenze njani thatha ifone noma kama wakho sifuna ukwazi ukufonela ngicela sisho lamazwi say Jesu
namhlanje ngithatha isinqumo ngiyakwamukela iba inkosi nomsindisi wempilo yami. Jesu ngiyabonga wangenzela umusa. Jesu ngiyabonga sengikhululiwe. Amen. Ngiyacela abafundisi nje babaniki bazonibekisa uzokubeka nje adlule chaza ukuthi ufihliwe egazini likaJesu. Uzama uzobe sebhala inamba yakho. God bless you, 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 God bless you. Ngicela nize exam apho isandla mntana bakubona. Ngicela nize exam, ngicela ni exam nje buqeda la ngicela exam nangale. Uzama uzofika ukubhala igama lakho nenamba yakho soyithatha exam sikufonele. Ngicela sigijime se-exam ake bazalwane uzama nje. Xa sime exam usese number yakho uzama. Hallelujah. Sasa bazalwane siphume isikhathi manje isikhathi sikade check isikhathi. Okay, isikhathi sikade. Bazalwane kusasa please tell nifike evangelist all the way from endaweni ekuthiwa ngise intake. Ukapteni uzobe phakathi kwethu kusasa. Evangelist is coming all the way from intake as a minister to us. Is coming from far from intake. And nasemarani uzobe phakathi kwethu sidlu cream kusasa. Ndashaya uNkulunkulu izandla, shaya uNkulunkulu izandla, shaya uNkulunkulu izandla. Shaya uNkulunkulu izandla. Nansi elintebe koNkulunkulu in my spirit as umvangeli all the way from Marani ezobeshumayela. uNkulunkulu ufuna sikhulekele ama destiny abantu. So ngiyacela ngicela uphathe ID yakho umunayo ID. Hallelujah, i-bank account yakho. Ngiyangizwa bazalwane, ID yakho, i-bank account yakho, i-CV yakho. Amen. Amen. 3 wena ufuna umsebenzi please ngicela uhambe kaVeroshi uyobhala i-CV. Cha ukuthi angibhale ngesandla i-CV yakho. Sifuna nje beqeda ukubekela lonke emoyeni ukuthi ukuvakela beqeda nje so wabeka la bese so wabeka eshumayela agijime phezulu kwawo ngoba kunezinto uNkulunkulu azoyiqaqa. Amen. Hallelujah. So siyacela nje kusasa the man of God all the way is coming from far intake. Akusiyona indawo la. Amen. Biza abangani bakho bize zobe. Amen. Noma kuthiwa yinto okukhula ngayo test God. Ungathithi cela uzotest uThixo. Amen. Siyacela cela utest babazalwane. Cela utest uThixo. Cela makholwa kuya. Noma kuthiwa ngawujewe nimlande. Umvangeli uzokubeka isandla. Themba uThixo. Ngombeka isandla egameni likaJesu. Amen. Noma kuthiwa ngifuna into egijima ebusuku usalala uze la. Umvangeli ufika ukubeka isandla kusasa iqhume zonke igijime la. Ngegama likaJesu. Amen. Sasa bazalwane umgqibelo nene ningafundi ngo12 sikhona la emini siyathandaza.